Bingelele wabukela emakhaya ubingelelayo Wele aka Wele intwana yasedubane born and bred khona eThekwini. So mbukeli namhlanje we having one of those episodes where we have to dig out the information after getting a letter which comes as an email. So Kuthangi, we got an email from ubaba ongathandanga ukusidalula igama lakhe. Ubaba lo ukhala ukuthi endaweni la ahlala khona kunendoda evele yadecide ukuthi izifuyele inyoka. Yebo ngizwe kahle inyoka. So le ndoda iyasatshwa cause ijimile iboxing kunjini yathenye bathe yajima ijimile iboxing yajima no karate enye into okuthiwa ukung fu uwazi njengoba ezazi yena. So umphakathi ubucela bandla ukususela le nyoka endaweni ebahlalise libhojozi. So as a cutting acts asi understand lento as usually ke mfethu uWele is already out there ngembuzo yakhe enochuku. So it's going to be finding out ukuthi kahle le nyoka lena eyabani into ongayenza ongasenzela yona wena mbukeli wethu lapha ekhaya ukuthi usithumelele i-voice notes on our WhatsApp usitshele ukuthi if buhlala kule yandawo enenyoka ehlalisa abantu libhojozi uzokwenza njani. Njengamanje asithathe intambo sizise lapha na kuWele. Showcase Mabizo. Bingelela wabukela emakhaya obingelelayo ngengisasho namhlanje sila ile ndawo kukhalwa ngokuthi kunebhungu elifuye ake simqalazi sibone ukuthi khona yini leyo nto asikhale kubona. Welcome again mbukeli usabukele Cutting X namhlanje sise butwami kukephi la wena uthema uthwala ikhanda uphuma kini waphuma wathi uyabhanda. Ngiphuma kwami not ekhaya and ngithema ngiphuma ngathi ngiye emsebenzini. So umdala kanje uhlala kini? No, angilala endlini enkulu. Mina nginendlu yami eceleni kodwa ngathini it's like ngihlala kwami kodwa ekhaya. Kuhamakhutha msakazi. Kanti uphuma endlini ekhayeni uthi uyapi? Fortunately ngihlala kwami not ekhaya and when I left my house ngithe ngemsebenzini. Oh. Manje uyangiphoxana. Cha mfowethu umphendula wena yini kunenkinga? Ay, ukuthi indlela ophendula ngayo ngani no way isaphakade wendoda obhasopa ingazigcobana. Hayi kanti mfethu isikhathi sokuxobana nginaso mina ngisemsebenzini okunye nokunye kuza ngemuva. Asikalela ubhuti ngabe ngubani amagama akhaphelela? NguBob wakanzimande. Hawu wemsakazi. Savakashelwa yinina sigezephi? Uyayazi email? Email ngiyazi kodwa ke mina ngumuntu wama SMS. Yini yezeni email? Oh, so as I'm here we got an email from ubaba kule ndawo ongalidalulanga igama lakhe. Ukhala ngokuthi anihlezi kahle neze kule ndawo. Ahlezi kahle. Akayikhulumele na yedwa. Sihlezi kahle kabi thina. Ngilinde phela ndoda ngiqede. Uthi ubaba lona anihlezi kahle kunensizwa efuye inyoka la endaweni. Ngabe kuqiniswa ngakanani lokho? Hey. Oh. I-address yakwakho ne-address yakini, i-address eyodwa. Yeah. Poor man. Butwami amagama akhaphelele ngubani? Umpangazitha Bhuzu Elide. Bhuzu Elide. Yeah. All right, Bhuzu Elide, as a Cutting X we got an email which came from kule ndawo kunobhuti kunomlisa okhala ngokuthi la endaweni ni hleli kabuhlungu. Kuyiqiniswa ngakanani lokho? Hleli kabuhlungu ubani naloqamba manga. Hey, sihleli kahle kabi thina la. Uyabona nje uMapholo lapha ezansi ubhiyudayisa u20 rand. Ebese kuthi Heineken, Stella, Flying Fish lokho bese kudayisa ke o25 rand konke nosavana uyabona. Lona ukhala ngokuthi akuhlelwe kahle uyabheda lo sihleli kahle kabi thina la. Ungangeni phela emlomeni ngilinde ngiqede. Ubaba lo sendele email uthi kunomlisa ofuye inyoka kule ndawo. Ngabe kuyiqiniswa ngakanani lokho? Hayi,
Iqiniselo engephikiswa lomsakazi. Uyabona yanyoka awuyiqondi noma yokuthwala noma yokuthakatha okunye iphede kodwa uniyesabeka. Wakhulumisa komuntu osekuwayibona mfowethu kanti ingakanani. Umsakazi. Le nyoka ayiqondakali kodwa wona umbala wayo ugreen and black. Iyacwebezela ngathi lesicathulo kubathi iphala phele yami. Uyayisaba. Hey womsakazi. Inhlwa phela esikhuluma ngayo lapha. Yini khona seke yamshaya wafana. Not everything is about alcohol. Lo baba ukhala ukuthi kunendoda efuye inyoka la endaweni. Inyoka bakasikwazi nenja. Yebo bhuti wami. Hey. Usikwazi nenja usijwayela kabi. Usikwazi nenja usesigibele emakhanda. Angithi phela uyazi ukuthi uyasatshwa la endaweni. Ungayifuya kanjani inyoka elokushini? It's possible if you have papers. There is a permit for that. Permit yenyoka. Yebo bhuti. Hayi. Ngisho ngabe kuthiwe ikhona leyo nto, I'm sure akanayo yena leyo nto, ngisho ngabe kuthiwe imahhala. Manje ukhona eseke yamshaya wafa. Awu umsakazi. Le nyoka ayishayana, iyajahana nje kuphela. Manje mayikufica iyaqabula. Iqabule bani? Wena mfana wena. Hawu bhuti, angathi wena uthi ayishayani yajahana and ku obvious ukuthi wena ngeke uyishiye iPython isibuke nawe. Angishongo ukuthi iPython, ngithe inhlwathi msakazi. Alright. Kodwa ke mayikufica ikwenze njani yaqabula phendula ndoda. Fortunately ayikho mahala, it's just a couple of thousands kanje. Kuyingelo ama-1000 ambalwe. Exactly mfowethu. Mana kawusho. Uma ngathiwa usikwazi nenja siyambopha. Mawucabanga wena ngokwakho angaboshwa. Ya angaboshwa lokho ku obvious. Inkinga ngizwe ngazo sikuthiwa amaphoyisa la endaweni ambiza ngobhuti. Iyona ke inkinga leyo. Kunganjani ke mangathiwa uboshwa ama security? But ama security awakhunyaziwe ukubopha abantu. Umsebenzi wamaphoyisa loyo. Awu. Njengoba ehlala ehlenyuka nozankosi kanti abani labo zankosi? Ngeke wazi mfethu mhlasimba bokusabisa. Ake usho bhuti wami ezumphakathi besenike nazama kodwa ukuxhumana namaphoyisa ngale ndaba le. Hawu. Kaningi msakazi. Uyabona nje inkinga ukuthi uyasatshwa 1. 2. Unentombi lona lapha epolice station. Usikwazi ninje unentombi lapha epolice station njengoba futhi enenyoka le ntombi yakhe le itshena ukuthi inyoka yokuthwala itshena ukuthi wathatha lento kanti thina siyamazi hlala nayo la emphakathini akanalutho. Alright mfethu ake sithi nangu usikwazi nenja na Ayikazi ngifice. Umuntu yamfica usisi wami. Yamhupha yaze yamfica, yampansa izinqa ngomsila, yaqeda yamfica elihlo, yasuka lapho yahamba. Awu. Kwenzeka yonke leyo nto uthule nje uyabuka. Hayi, ngangingekho mina. Ngacula wena usisi wami. Ukuba ukhona uzokwenza njani? Makwezwane ke msakazi. Hey umsakazi, inyoka phela esikhuluma. Oh shit. Mntaka hey nxese man. Ungayithali personal lento. Nawe uyazi siphila kayiwani. Shuthi ingafa ingane yakini ngenxa zokuthi wena uphila kayiwani. Kanti yini ke yakho na lembuzo yakho? Wefowethu, uyazi umuntu ongiqhatha naye ukuphaka yena ekhaya? Sikamakhutha endaweni engekho safe neze. There is a snake that move around here. Bhuti wami ngabe uyakwazi lokho? Snake. Yeah minyoka. Hawu mnomzane eyakhe inyoka. Hayi anginayo ke ingane eshadile. Angiyena umnomzane ungangijwayeli kabe. Hayi ngiyaxolisa bhuti. Nguwele mina igama ngiphuma kwa Cutting X. Cutting egg udodi mundo.
Ayakona udodi uhlolele indaba sambela amalokishi ahlukahlukene ngenhloso yokuthola ngesimo senhlalo sakhona. Nithanda indaba. No, we're trying to make South Africa a better place using the power of social platforms. But awuyiphinde yonke lento oqeda ukisho ngesizulu. Ngingaze nje ngikushayela ubala. Sizama ukwenza iSouth Africa indawo engcono ngokusebenzisa amandla einkundla zokuxhumana. Nizenza ngcono. Hayi azenzi ngcono, indawo esihlala kuyona esizama ukuyenza ibe ngcono. Impendulo nazi impela yiningi. Ngikuzwe ukhuluma ngenyoka. Le nyoka ke obukhuluma ngayo eyami wendoda. Angazi noma unenkinga yini nalokho. I mean, I'm not from here. It doesn't bother me at all. People who are worried is people from here, not me. Ekushuthi awuzwa wena. Bengithe siyeke isingisi, angikwazi ukugwidizela abanye. Oh, mina phethe anginankinga nenyoka yakho. Abantu abanenkinga abantu bakule ndawo. Oh. Manje labo bantu abanawo inamagama. Oh, we got an email from Babu Anonymous. Hayibo. Angimazi nokumazi lo muntu. Sekwaba khona ofinyasi kule ndawo. Mana ke. Uthi inyoka yami ayenziwe njani pho? Bayakhala bhuti bathi bayayisaba le nyoka yakho. Inkinga bayakuhlonipha ngabe kade bayibulala ngoba hayi bahlalisile kahle neze. Uyazi wekhathinge. Kahle kahle le nyoka esikhuluma ngayo la. Ayikaze nje limaze umuntu nhlobo. Ngathi ngeke ngayizwa into kanjalo kancane. Aw. Pho bani laba bathi abahleli kahle? Aw, angani phela kuthiwa osisi ibashaya izinqa ngomsila. Angiboni ukuthi bayayithanda leyo nto. Utshelwa yibona. Hayi, ngibazelaphi mina? Pho ufunani la? Bro, I came here to work. Awusho ndoda. Angitholi kahle. Ubungeke usebenze ngaphandle kokuthi kufa kwinyoka yami. Singenaphi pho thina lapha? Bengisacela ukubuza mfowethu. Buza. Uyazi ukuthi ngokwe-South African National Environmental Biodiversity Act udinga ipermit ukuze ukwazi ukuba nenyoka. Leyo permit uyithola kwi-Provincial Authority. Unayo leyo permit? Hayibo. Engathi umuntu esahlulwa i-TV license sengavele ngisukela amaphepha einyoka. Anginayo lo nto mina. Uyazi ukuthi ungabhadla ejele ngalokho uma ukuthi uyahluleka ukukhokha u50,000. Ngempela? Yeah. Hayi ngeke. Unamanga wena. Ufuna ngikunike yona le nyoka. Hayi, unamanga wena. Ayakunike. Yazi uzoboshwa mnumzane kanti uzoba nenkinga ke nje njengoba unekhanda eliqine kanje. Welcome back. Ikhathi ngekuzuhlelo igama wele topic namhlanje is about a guy ovele wa decide ukuthi azifuyele inyoka as ipet yakhe lapha endaweni yakaMakhuthi. So umbuzo wethu ukuthi ungenze njani wena if uhlala khona lapha kaMakhuthi. So that's the question I needed you to answer on our WhatsApp. Mr. Producer, besicela ungasamosha isikhathi, ungasachitha isikhathi udlalela ivoice note yokuqala yethu for the day. Sanibonani lapho kwa-Cutting Axe, uJobe lo nento zakhe. Lalela wemsakazi, indaba yalomlisi ofuye inyoka ehlophe. Mina bengizayifaka ivolovolo. Umnikazi wayo naye menenkinga ngemsakazi ubuchopho. uJobe lo, angibhedele. Nala madoda kuleyo ndawo kodwa mana useless, yazi ngifikele kunyanya. Hawu kodwa why kodwa ngicika uJobe. Yazi angithandi ngoJobe ngoba phela uJobe udlala kamnandi. Cala ngingamnyanyisa uJobe. Okay Mr. Producer, ngicela udlulele phambili udlalele uvoice note number 2. Ngilibingelele Cutting Axe bhuti. Uwelene ithimba lakho uVincent lo eHammersdale. Mina ngiyisaba kabi inyoka. Into engabe sengiyenzile kuleyo ndawo ukuthutha. Ngeke ngilunge msakazi. uVincent lo ngibonga ukungena kwaKhathi. Hayi indoda.
musuba week mfowethu usungaze uthuthe endaweni hayi Mr Producer sicela usifakele ivoice note sesithathu. Siyabingelela kaCutting X. Khubona la. Mina msakazi ngifisa ukudibana nayo lensizwe efuya inyoka ngoba nami ngomuntu ofuya inyoka. Mhlasimpe khonto angangifundisa yona njengoba sekuyikhathagole yodwa. Ngibonga kakhulu kuba kweCutting X. We really appreciate your support. Kodwa ke njengamanje lesoyenza simple kakhulu. Sithathe intambo siyibuyisele lapha na kwele amakhutha. Sibonge lapho kumabizo westudio. Ngisekhona ngamakhutha sisadinga idawa lesnake. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti, kunjani kuwe? Hayi ngiyaphila mfethu. So mina igama lami kuwe le ngibuya kwaCutting X kuuhlelo leindaba. Sambela amalokishi ahlukahlukene. So kuthanga isithole incwadi evela la endaweni ethi kunomlisa ofuye inyoka kule ndawo. Ngabe uyakwazi lokho? Hey msakazi, ngabe usho uSchwarzenegger? Hayi mina ngihlala kule ndawo so ngeke ngibe nayo isho. Ngicela ukuhlala la. Ubhuti igama lakhe ubani? Oh hayi, ngogudluka mina msakazi. Alright, kudluka. So uthi inyoka eka Schwarzenegger. Ayi awutshenwa ngake mina lokho. Kanti bithini lencwadi oyitholile? Incwadi ayizange liveze igama lomuntu ubibhalwe uanonymous. Ake ngibuzelana ke lo Schwarzenegger okhuluma ngayo wena mfowethu ubani? Hey, uSchwarzenegger helinye ibhokolo lapha endaweni. Futhi ngiyakusole ngathi kuyathakatha ukufa kwentaba. Oh, uSchwarzenegger umthakathi wala endaweni. Msakazi, ungayisho into engayishongo, ngithe ngiyamsola. Awungitshene, uyifuya kanjani inyoka ekubeni uhlale lokushini? Ngabe ngithuthwele manje akunamali lokho ya. Sounds like you hate this guy. Yini wakwenzani? Ngangenzanga lutho. Ukuthi nje akasiyi type yami. Akasiyona type yakho. Lutho. Akalona uhlobo lomuntu olungaba umngani wami. Uyacabanga nje nami abantu sebengisola ukuthi ngiyathakatha. Phela msakazi, intombi yakho uma ihamba noFebelina, ngeke ihlale naye ingabe uFebelina. Oh, so ubani umngani kaSchwarzenegger omkhulu? uNgcobo. Bayatholana msakazi. Lapho uNgcobo una 60, uSchwarzenegger una 26. So Ngcobo uyathakatha. Msakazi, kanti ufuna uzongibulalisa ani kule ndawo le? Aw, phela abantu phela belazi iqiniso. Manje kumele kufe mina ke, ngoba abantu kumele baze iqiniso. Kanti ubani intatheli lapha? Hayi intatheli ngazi mfethu ngoba nami ngiyipresenter. Hlasiphe ngawo wena intatheli. Oh, awu ngeke ngixako yini ngihambe ngicamukele indabeni zabantu nje. Awungeke. Alright wekudluka mfethu ngathi usuyaphuma esandleni. Asibuye la. Le nyoka le ehluphayo la endaweni ayikaze mhlawumbe ihlangane nawe endleleni kunikeza inkinga. Lutho, angisondela inhlobo ngakubo kwayo. OSchwarzenegger abaqondakala. Awungitshene, ubloma kanjani nomuntu ona 60 wena una 26? Ngeke wazi phela mhlasimpe bashare ama ideas okuthakatha ngithuke washo. Msakazi, sengizothula ke manje. Hayi ngiyaxolisa mfethu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mfethu. Enjoy the rest of your day. Haleluya. Saphinde sabuya mbukeli usabukele wena iCutting X lapha endaweni yase Cut. because mawuchaza kuyacaca ukuthi akanazi incwadi but inkinga amaphoyisa la endaweni ambiza ngobhuti hayi comes in bethu lento yakho bethu imise kanje please